Nina bakashana kamenze yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophapha ekhanda enhlana sezantsi efundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Siyabingelela le Black Live TV igama lohlelo ke izimpande bezama Afrika igama lami King Sichaka ngwakaluqa. Uyazi ke masasifike la siwe sohlubudlu bekhasi sobheka indaba ehlabahlosile nezenza umuntu athi awu angaze ngikuzwe ke lokho ngiyaqala nqa ukubona ngaqala ukubona ebonga kubonanga la kwi Black Life ngoba sisilo kule ndima yezokusakaza abanye ke nje yibutho singesho lutho ngabo. Okunyaka kubalekile funa ngidlule khona ngane zakwethu kukhona i-show yethu esiyenzayo la ekhaya eyenziwa usiswethu Stofuza ebizwa ukuthi Love Back. Kukhona usisoko wafika la ekhuluma ngenduku ayisebenzisa igcatshwa kwesingezansi sakhe noma ke kuntombazane wakhe ukuze umuntu wakhe wesilisa anamathele athi ngqi. Le nduku ke bekade ke ikhonjwa kumama okuthiwa uyena ixovayo. Saye sibuka ukuthi asiyilande lapha kwi-pharmacy ye-Black Life ibe khona whoever oyidingayo ngoba ama-calls asengenile ama-message angena i-email angena sebengaye office lethu le Black Life bafike bayithole khona ebiza 600 rand. Lo 600 kuhlanganiswe nemali yokucourier either useLimpopo se-Cape Town se-Gauteng se-Eastern Cape uyayithola ifike i-delivery njengoba injalo ngophepho wakho ifike. Uma uyidinga ke uyabhala i-Team Sichaka bese uyasho ukuthi uze ngani noma ke mawufona uqala ngegama lithi Team Sichaka bese beyakwenzela izinto zakho ibe simple bakunikeze. Ngicabanga ukuthi ngichaze konke ngane zakwethu mawubuza nawe soyibuzala noma ufuna ukukhulumela nosisi osebenza e-office ukhuluma kamnandi phela ngenza ukuthi izwi lakhe liyakuheha kodwa ke sungayibuzela nje kodwa sengichaze konke ngane zakwethu. Asike nohlelweni siza ukuthi ngabe kwenzakala nekhambani namhlanje odabeni lomuntu oze nathi la ohlelweni. Asibingelela bhuti. Mtaka baba ninjani? Hayi mfowethu siphilile njani ni? Hayi siyaphila mfowethu okunye nje sihamba nakho. Ngane yakwethu. Cha nathi ke sithe masizwe udaba lakho sathi asikubize uze la ngiyozosichazela kabanisiza ukuthi ngabe kwenzakalani. Kodwa ke before sichazeleke sizwe ukuthi kwenzakalani ake sizwe ukuthi ubani ubhuti. Ubhuti emkhulu mfowethu esigodini saseMbovane. Awasibonga asiyeke kulungile. Alright. Lapha mfowethu osichazele ngokukhula kwakho nempilo nje emuva le ola uzalwa khona la ukhululeko. Mina mfowethu ngikhulele nje emzini omkhulu ngasho kanjalo ngithi umzi omkhulu obathi ngezulu umuzi oyinxuluma. Omkhulu ubaba unesithembu noma engasekho emhlabeni kodwa phela isithembu sakhe sisakhona ngasho kanjalo ngithi ubaba unesithembu. Mina lapha ekhaya ngizalwa umakoti omdala ukubaba. Umakoti esekhaya ngizalwa shuthi umfazi kababa omdala futhi nakhona kwethu yimina engimdala uqala. Yeah. Sibaningi nje impela ubaba wayinamakhosikazi amathathu. Asaphila futhi wonke nezingane saphila uyedwa ekushoneni kwakhe asebaphuma inxikwa kodwa abanye nje sengaphakathi nje amakhosikazi amabili saphila ngaphakathi egcekeni ekhaya. Imanga but ngoba esitejini kuba nezingane beningi njani bangaki nina lapha? Mfethu ekhaya unkosikazi umama lo ngizalayo mina ngoba ngingoqala nje ngilanywa zinsizwa ezithi azibe ishakalombili ezu8. 8? Yebo impela kuloqala. Hayi baba yokuthele. Lo wesibili unezingane ezu7 bese ukuthi lo ugcina ke unezingane ezu4. Okay. Hey, fisani nonke nje 7 + 4 8 9 10 11. Impela abaningi kakhulu amantombazane ngoba nje ukuze kube thatha isithembu ngathi befuna abafana ubaba ngathi inkinga kumama ngoba siba uthusi ngabafana wayesafuna ukuthi impela kube khona kwanda abafana wagcina ezithatha lo wesibili ethatha owesithathu. Hayi kodwa kwasho ukuthi uNkulunkulu umpha amantombazane ngoba ayona cha ekhaya ayihosha imfelo hayi isibaya siyanyimfile. Sibaya siyanyimfile. Right mfethu njengoba nisuke nihlala kanjalo nenhlupheko isuke ithephe nesimo sobupha suke sikhona nikhona kanjani ukuphila kunyanga kanjani ikati ixoshwa kanjani eziko kunjani isimo sokuphila ekhaya? Mfowethu kusuke kunzima ngoba wazi ukuthi kakhulukazi obaba bethu nomkhulu bethu ithembu bebengayithathi belandela ibudget ukuthi mawuthatha phela kuzoba nezingane eziningi. Ebethatha umuntu ebheka umnotho wakhe anawo ngaleso sikhathi ngithi ubheka imfuyo leyayifuyile ngaleso sikhathi kungekho kunye osuke kubheke phela ukuthi makusabala la ekhaya yini esigcinile ekhona. Lo mqondo esiubona thina ngesikhathi samanje ukuthi into ebibashaya noma benazi izithembu zabo kodwa bebengakwazi bona ukubudget empilweni yakhazi ukuthi ubudgetele isithembu ngoba leyo nto uyibona ngoba sekukhula thina uma sengekho yena singabe nayo indlela yokuphila kube nezinkinga.
esakhona bekukhona lokho ukuthi wazi ukuthi la ekhaya sidla izinto ngokubanga yabo nakho kukhona nokunyonkolozana ngokwezindlu kunemfuyo la ekhaya nokupikela ukuthi vele kufanele indlalifa obani obani phila leyo mpilo nje ukuthi kufanele ukuhlezi uyicabanga wena ukuthi unani kufanele ukuhlezi uyibuka wena ukuthi kahle kahle uzaleke kanjani noma kuwena endlini yakwenu nimi kanjani uyazi ke futhi esithenjini ukuthi kuye kube naleyo ndlu leyedelelekile kube naleyo ndlu lehlonishwayo futhi mina ngasho ngithi ile yedelelekile phela ngomama uyena ayifike eqala lapha ekhaya kwaba nenkinga ukuthi akabathola abafana ngendlela lefuna ubaba wagcina ubaba esethatha abanye manje lezi ingane lezi zala makhosikazi akuyiwona alama umama ngemumva zineminwe namagama ekhomba ngawo umama nenkulumo ekhomba ngawo umama lokho ukuthi hayi phela vele kwakwazi kwathathwa abanye ngenxa ka 1 no 2 ilezo zimo ke zezibe khona egcekeni makuthi nisesithenjini kuningi uyalingabala nje impela ngathi zikushonilanga eish manje mfowethu isiqatsheleke usawukhulile ke manje usumdala futhi uyabona ukuthi impela njengoba kungaqondi kahle kuwe kufika nini la udecide khona ukuthi kuze kungenele lo dabo sengalo namhlanje mfowethu ekukhoneni kababa kahle kusekhona ubaba bengipatanisa nje amatoho ngibamba lapho mfowethu ngithola emakuphela futhi ngizame ngenye indlela kodwa ubaba naye besakhona njengenhloko yasekhaya izinto zonakala lapha mfowethu sekulala phansi ubaba mase kushona ubaba ke endlini yakwethu noma egcekeni sekushona ubaba uvesana eqala inkinga ke lapho ngoba phela sekumele indoda nendoda ikwazi ukuthi ivele yona imele phambili ngoba phela makusekhona ubaba kusuke kukhona umuntu osithile ngaphambili ungaveli wena njengendoda kahle uvele namavako kodwa mase kuthiwa sekudlula umzali uyilapho ovela khona ukuthi kahle wena sekudingakala wona qobo lakhe empilweni nami isho ukuthi inkinga iqale lapho ke insizwa kithi ngoba kufaneleke lapho sengondla umndeni sekufanele manje lapho ucabange ngegceke lonke khangacabanga endlini yakithi ngoba phela mase kushona ubaba thina singabafana kahle ukuthi asibambisane okunzima ke sithenjini ukuthi kubambisane akulula hayi nami ukushona kababa ngazama ukufuna amatoho ke kwangaba senje ngaseqaleni lapha ngisakhululekile mangwafuna bengwathola ngifuna uqamba mangisekhona ubaba benginani inhlanhla umsebenzi makushona ubaba hayi umsebenzi wapheka hawaphika umsebenzi ziyakhula lezi ingane lezi ezalwa abanye omama ezalwa abanye omama la abancane ziyakhula futhi bayafunda yabona ukuthi bayafunda bona thina ke ezalwa unkosikazi omdala inento yemfundo babe bengayibekile futhi phambili kuthina ukuthi thina siyofunda masiqeda ikole ngoqeda umatric noma usiyeka isikole ubusiyeka nje hambe uyozama amatoho vele impilo yasekhaya uthi hayi uzosupport umama ngoba phela bebaningi nje futhi manje uyakudinga nawe ukusupport nazi ke ingane lezi sesiqede seyiqeda ikole ziyafunda zona ziyakhula nami shuthi kahle ngizothi ziyangifica ekukhuleni noma ngimdala ngeminyaka kodwa phela napha abantu bayaphumelele yabona kupaka imonto la ekhaya kwaqala manje lento ngidla kancane ukuthi hayibo ingane ezincane nazi lapha zipaka imonto ekade ngiyiphatha lezi ingane bengiyifundisa ukuhamba ziye ezikoleni seyipaka imonto manje lezi ingane mina nginalutho into nginazo ingane nami into engayenza phambilini engathi iyaphatheka ngaye ngayocela nakho kodwa ekushonini kwababa ingqinamba zabaningi ngoba sagcina hlukanile nalomuntu engangiyomcela uma wengane zami lezi indala lezi ezintathu wagcina nayihlukanile kodwa nazo kwakuze ingqinamba zakuthi akasekho nami omdala ekhaya ozongigada lapha nalapha ngithule ingane ziyaphumelela abafowethu lapha aphumelele gane bayaganwa abanye bayagana mina ngihleli nje abantu bakhomba mina sengiphenduke ihlaya la egcekeni sekuyimini isaga makhulunya khonjwa mina kuthiwa nangu impela impandla lena akathathile manje nazi ingane ezithathile lokho akumnandi nami kumina ngihlangane nezinsizwa ngithola okunye kuyitoho nami le ngitohoza ngakhona ke elokhunjana ngapha oThekwini ngoba ngiqala ukwazana nomunye umfo ngapha eThekwini ngangitohoza naye engitshene lo mfo ukuthi hayi wendoda nakho kudlala usizi ngoba sasisebenza kwenye inkampani nayo lo nkampani ingakhokhi lutho manje sithi masihleli phansi sibala sibuka ukuthi le mali singakwazi ukuyibeka siyisevele ukuthini senze something engasifakela ukuthi ngcono shuthi sibale sithi ethi lo mbhemu kunenyanga ndawana thizeni
ekwaziyo ukusiza ukuthi ube nezinhlanhla into yakho yenzayo ibe nezinhlanhla into yakho nje ibe nezinhlanhla into yakho ukuze mawala hayi nami isho ukuthi sixhumane nendoda sibuza ukuthi singakwazi ukwenza kanjani ukuthi hayi sobeka lowo madlana ngoba sasole 3000 ngenyanga sithi hayi indoda so qala omunye mhlawumbe sibolekana imali qala omunye ngoba lensizwe enyazi yavula umashonisa ukuthi mhlawumbe sizama ukubooster ngoba bihlala la ihlala ngakhona iyakwazi ukuthi isizane nabantu labo basebenzayo ukuze imali yethu ize sathi asihlanganise ndawonye ongcono imali siyigenerate ukuthi sibolekise ngayo ilokhu iba naleyo nsana. Qale lapho kuhambo lethu lokuthi siyothwala. Qale lapho uhambo lethu lokuthi uthwala ngoba ngikhumbula kahle unyaka sawushanje siplana ngale mali yethu esisebenza khona kwenye inkampani yama security esiholeni nencane imali lana. Sayushaya unyaka ayisathi masibala imali sesinawo half ukuthi sivele lapha na enyangeni ngoba inyanga yayithe isiqalo singaba u20,000. Sure. Umuntu eyedwa ngaba u20,000 lena enyeke imali sesoyiphosa noma emanzini wasitshene kanjalo uthi hayi emva kwalokho kuba negaba esozenza noma singasabuyelanga kuyona mawubuyela kuyena uyobusubuyela emva kwesikhathi esukuthi noma mhlawumbe uyobonga ke emva kwesikhathi esukuthi kodwa yena akakwenza ukuthi ubuyele usuyokhokha. Hayi sibekele imali nale ndoda nalensizwa le sivele sikhona hayi sishone kuyo lenyanga le. Hayi sike sikhulume nenyanga esitshene ukuthi hayi ingakwazi ukusisiza kanje ngoba eqaleni sasikade sixhumane naye ngocingo. Sure. Sesifika kuyona nje hayi sesifika sihlele insuku zethu zama off uqondana vele siya kuyona sho. Isinikekele lenyanga lena into eyayenza mfowethu yangitshena enye indlela mina futhi engangayilindele ngathi mina kulula kodwa ngoba mina ngijwayele abantu abakhuluma ngeinyoka yabo lento le ayingisho ngithi ayingeke ngize ngikwazi ukuthi ngithwale mina inyoka. Kodwa kuhle ngalenyanga ngoba ikwazi ukuvusa isipoki. Okay. Lenyanga le ikwazi ukuvusa isipoki lesi sipoki mayisivusile sizokusebenzela. Sokusebenzela njengomuntu engcwatshiwe kukuwena ukuthi isipoki sifuna kuphi ke uyakwazi ukuthi naye ekunika isipoki bekade sisebenza omunye umuntu noma uhambe wena mhlawumbe khona umuntu wangakini omaziyo ozofika mhlawumbe nimgubhe nimenze izinto zakhona ekwazi ukuthi akusebenzele. Hayi mina ngisinqabeke mina lo sokuthi engakwazi ukuthi enginike lesi besivele sisebenza ngoba manje phela ngimabuka ukuthi awusesenenkinga ezinkulu lezo kade sisebenza awungcono ukhona nami engangimazi ngakithi ngiyoqala umacece ngamtshela ukuthi hayi khona umuntu ade encwatshe obeyisiqhumama ngakithi ongcono ngaye uzama ukuthi ngigubhe yena ngathini yena avuma futhi wathi ongcono singakwazi ukuthi sihambe siyogubha yena sisebenze ngaye lo muntu lo ngoba ngiyibona nami yansizwa ukuthi into zayo nje zayikhanya nje siphile zayikhanya. Shone khona ke emakhaya shone khona emzimkhulu masifika lena inyanga afika nayo ebusuku simgubhe lo muntu ke nakhona umgubha inhloso yethu ukuthi sishaya umgodi oshona phansi okufaka imithi hayi ukuthi sizokhipha isidumbu sakhe. Asikhipha isidumbu sakhe ukuthi umgodi sifaka imithi iyona le mithi ezokulisa kumthwebula yena lapha ukuthi ngikhipha nje amathambo hayi ukuthi kuzothathwa amathambo nje uzokhupha nje umgodi nje oshona phansi bese kuthelwa le mithi lena hayi lo muntu lo kuba nendlela ukuthi ubone ukuthi lento ekade yenzeke ubona futhi intambama ngalolo suku osuke nibuye ngalo ukuthi lento ingakumi nami futhi kwenzeka kanjalo. Ngisebenzile ngakithi amabhizinisi amaningi nje ngakithi ngivavulile namanje umuntu ongathi uright nje endaweni ngoba sekunemoli yavulwa ngakithi lencane abantu besizakala kodwa ngimina namanje futhi akukho kushintshile. Akukho kushintshile ngoba ihardware yami isahamba ngendlela nje futhi sekuphinda phindekile ke manje ngoba sekunemoli la engisebenzela khona. Manje into eyinkinga iyodwa mfowethu ngalento. Lo muntu wayengenzela lento wathi lesi sipoki lesi ngizosiphakela ukudla mina njengoba ngenza ngoba phela vele imali iyayingenela. Kodwa ngizothi mangipheka ngipheke kunendishi okuyiyona umgomo ukuthi ngiyophakela kule ndishi angiphakeli kwenye ukudla ngikufaka kuyona le ndishi bese ngithatha ngiyobeka endlini yami le imfihlo ngifike ngiyibeke nje indishi kanjalo yothi ngiyabuya mhlawumbe emva kwesikhathi ukudla kusekho hambe lento nami ngithole umfase enganiwe phela manje vele imali sekuyinto engena ngapha nangapha yonke impilo isiyaqhubeka ngithola umfazi
nginazo vela ngithi ingane lezi endala kulo yana engangicelile kuyena mangithola umfazi eyithwale ethi umfazi mayisola ukuthi uyithwele umfazi ekhulelwe belethe ingane nje ingane yami kube ngathi idisebulanyana kodwa ngingakunaki lokho ayikhule lengane ngikhulise lengane sekuyiminyaka nje phela ngoba naleyo ngane le ngikhuluma ngayo ina 15 years ngicabanga manje ingane yami ina 15 years eka 29 mayikhula lengane ngiyayibona ukuthi inenzululwane ingane yami iyaphila kodwa manje khona lento engathi iphazamisekile ayi ngiye kuyona inyanga ngitshena ukuthi la nginenkinga mfowethu angazi noma mhlambe into zami kodwa umfana wami engimzala ngoba sengi-right unesimo esikanje ithi ayinyanga bese yangivusa ithi inyanga cha leso simo simo vele ekumele ngisilindele ngobani lesi sipoki kahle lengane akuyona yami sengitshena manje ukuthi lengane akuyona yami eyalesi sipoki engisisebenzisayo isona esalala nomfazi wami kwaze kwaba nalengane ngoba ngiyibona ngathi inenzululane nje lengane ayiphili ngokwenyama le mina engiyibonayo shuthi iumoya walesi sipoki ayingithuke kakhulu ale phansi ngithuke kakhulu manje uyabona ukuthi ngikhulisa ingane mina lento isize yangaka ingane ngiyakuyona inyanga mhlawumbe ingane isizuthi 10 years ayingithuke ukuthi awubu sengikhulisa ingane mina ngikhulisa ingane isipoki ngizoyenza njani pho lengane makuthi ngempela isipoki lengane kanti ikhulele iphilile ukuyaphi ngoba phela ngisazi yona imali ngiyidinga izinto ziyaqhubeka ziyenzeka nje imali namanje imali ikhona kodwa manje into eyinkinga lento lezi ingane ziyaqhubeka nomakhelwane manje mina ngibonayo phela amakhelwane abazi bona ukuthi lezi ingane zisima kanjani imali usola ukuthi lesi sipoki sesibhizi namakhelwane lesi sipoki sesibhizi nawo makhelwane manje salela nje ngoba umfazi mayeganile uqala nje ingane yakhe uyazoyizala uzovela izala ingane efana neyami angithi nami ngigane umfazi lona ngathi masizala ingane vela zizala lengane angiqale ngiyibuke komakhelwane labo baseduze lento uthi ayibona lo makhelwane sezala mhlawumbe azeba u3 ngizolamanisa futhi mina lapho engiqala khona singithuka ke manje mangilamanisa ngiphinde ngilamanisa ngengane futhi efanayo uhlobo olufana lendala uhlobo ofana nalendala futhi manje mina ngibuyele kuphi ngibuyele enyangeni ngiyobuza ukuthi izokwenziwa njani lento le ngoba manje phela ngifuna umuntu nami alright ngifuna ukuzala ingane eqondile ngisho inyanga ukuthi ayisekho indlela yokulungiseka lento njengamanje ngoba laba bantu futhi emva ukuthi mina mangathiwa mhlambe mina ngivelelwa inkinga ngiyashona zonke lezi ingane lezi ezizalwa lesi sipoki nazo zoshabalala noma uma mina ngishabalalisa lesi sipoki sami bonke labantu laba shuthi kahle nabo kumele mhlambe befe kuba nendlela abahamba ngayo uyabona ke emphakathini ngisakutshela mina ngalesa sikhathi babesebangaka babese omakhena basebathathu engangicabanga ukuthi banale manje ungabona shuthi wena uthwele kodwa manje uchaphazeleka nomakhelwane uchaphazeleka nomakhelwane into ebhlungu kakhulu makhamba wena ngenxa yesitholo sakho nabo bazolahlekela wethu enye into eyinkinga kakhulu nala endaweni ingane ngithi ingane lezi ezizalwa le ndaweni manje seyifana nezingane zami yes sengiyasolwa phela mina manje kuthiwa mina ngilala nabafazi babantu kuhlekwa lo bakufika akusola ukuthi ubukhali manje bathi mina ngibukhali ngoba manje lezi ingane nesiyezi ziyanda le ndaweni manje ngathi mina engandisa ingane nesiyezi la endaweni sekuyaba nemhlangano impela kuphenywa ngami kuphenya enye nje kwamakhelane kwazi kwahlolwa igazi wathola ukuthi futhi alikho igazi elifana nelami la kodwa manje umphakathi hayi ushaya amakhala hayi ushaya amakhala impela ushaya amakhala lento iyaqhubeka yabona manje since mina ngaba nalento umfazi ogana endaweni uthe fika nje mayamitha uzala ingane ethi ayifane futhi nalezi ingane seziningi nje ingane endaweni edumzelayo bathi yini obaba lezi ingane ababayeni balamakhosikazi bakhona abakusho kuwe obaba beingane bona abantu abakhuluma kakhulu abantu abangaqondi ngizothi abantu abangaqondini ngoba ningazi belokhuza beingane basebenza kumina impilo bayifuna kumina mfowethu wena abantu bayafika phela inkinga bakhala ngento eyodwa lapho unembe ezofika ungidle khona mina
zonke lezi ngane wonke umuntu oze onale ngane uza kumina ukhala ngokuthi uyasebenza uyakuthenga ukudla kodwa hayi ingane layizela ayidleli ukuthi umuntu. Hayibo. Bonke bakhala ulimi olufanayo bathi lezi ngane ezinokugula azidla. Manje lethi yangidla mina ngibatshela angisho lutho futhi ukuthi hey nobani okafika ekhala ngesimo sokuthi ikhona into wena mawuyibuka kulesi sipho sakho nalezi ngane kwenza into efanayo. Ikhona kakhulu mfethu ngoba angithi nami ukudla ngubeka amaminishana nje mangubekile ngendishi lapha kushaya uvala nami nazi lezi ngane ezimbili. Yabo lezi ngane ezimbili ukube mina ngithwele mfethu ngabe nami singehluleka ukudla lezi ngane. Hayi ngabe singiyahluleka mfethu ngutshena ngokuthi mina mfethu ilokhuza isaka leli rice leli 10 kg 10 kg asawuthengi like asithengi 25. Sure. Sawuthenga 10 kg 25 no umpuphu laba sakuthenga lokho okuncane. Oma dry pack sithenga lokho kuphindwe ngamasaka lapha etolo. Thenga sesiyaziwa nje isitolo ngeke ngisibize ngegama lapho ukuthi masifika isitoko baqale besitshena ukuthi nankonke sekufikile isitoko sokuthi samasaka enyama bese sifika thina sothatha kusengamasaka bengakavuli ukuthi befake emashalofini ngoba yalazi usiza ukuthi cha mina ngazwa njengomuntu onomuzo omkhulu ngoba phela laba bangazi baza into abayikhonze vele imali ngihlezi ngifike ngiyiphethe mangifika nje esitolo bathipha bonke ngiyabathipha nje ngqena ukuthipha bonke ethini thipha ngeze ngibeze manager kwayona manager ngiyithipha hayi imponyelayo imali ikhona mfethu inkinga nje phela into eyinkinga kakhulu mfethu iyona nje kuphela le ukuthi isipoko sami siqeda umphakathi kwamina ngizozala izingane ngazi kahle ukuthi kusasa ngizazi ziyoshonaphi ziyoshula ngoba nalezi sizahamba phela lezi ngoba umthetho wasi isipoko lesi umthetho wasi ukuthwala lo kuthiwa angayinakekeli lezi ngane uma wazo ongeke eduze. Manje fanele nginakekele lezi enenkinga lezi enhlini noma wazo like. Manje ufana nobabongondle kulezi. Mfana nobabongondle kulezi. Kodwa imele kahle ovunyiwe emphakathini into uyasiza. Mina yabona mfowethu mina ngoba ngihleli la isipoko sami mina ngathola ukuthi kwenye indawo ngibambe meeting futhi yetenda futhi engizoyithatha leyo tenda iyosebenza ngoba ngihleli nawe la ngomanje futhi into zami ziyahamba nje ngempela ngoba ngihleli nawe nje la ngathi ukuthi siyasebenza isipoko ngafika mina nje lapha ngingenelo zincinci ukuthi aleyo sivumelwano esisenzile umsebenzi besifisa ukuthi uqale ngosuku olukuthi ngumuntu amathenda mina ngoba nginanama hardware nje ungabona. Hayi madoda ungabona sebenza kahle impela mfowethu isona isipoko inkinga nje iyodwa le ukuthi kahle nami siyangidla lento ukuthi lo mphakathi owanda kanjena wandiswa kube nabantu nje abafanayo egcineni futhi kunukwe mina bazogcina abantu nami benqomo. Manje ufuna ukwenza njani bafu ufuna kwenzakaleni egcineni kwayonke lento ngoba uyasho ukuthi imali unayo futhi kuhamba kahle in terms of imali inkingi leyo ufuna kwenzakaleni ufuna ukubaqoqela ababatshe iqiniso noma ufuna enye indlela engaba ngcono kunale. Ngoba manje unezingane uyakhala still nezingane zakho ukuthi zonke inenzululwane and uyakubeka caca ukuthi ngeke uyithole ehlukile kunale because ayiphile ngikona vele impela. So ufuna kwenzakaleni? Mina zimbili izinto ebengicela ebengisugestile kuzona. Eyokuqala bengithi ngifisa ukuthi umphakathi mawukuthi angikwazi ukusizakala kwesibili. Lokuqala ukuthi umphakathi ongcono angivele ngiye kuona kodwa ngihambe nendlela yokuthi kube khona abantu abazongigada. Nezinyanga mhlambe zibe khona izinyanga ezaziyo ngemithi ezokwazi ukuthi understandisa abantu ukuthi uhamba kanjani akumina owenze lento. Ngiye emphakathini yokhuluma nawo ukuthi cha ngoba nibona kanje nami ngangaqondile ukuthi lento ngiyenza kodwa wamina isiphume esandleni. Okwesibili ngoma ukuthi ngakwazi ukwenzeka ukuthi uma ukhona inyanga engaphezulu kwale nyanga le eyanginika lento ngoba vele ngokwegaba abantu abalingana ngendlela yokusebenza njengasebhedlela odokotela kuya ngokuya abalingana ukuthi mangakhona ungakwazi ukungisiza lento engisiza ongcono ngamani kwenze kumina futhi ngoba impilo i-right impilo ayibulali kodwa inkinga iyazala lento kodwa mayizala izala futhi abantu abangekho right. Abangekho right yes. Yabona mina into ebengincomela kona ukuthi iyazala kodwa manje izala abantu abangekho right iyona inkinga yami nje ngibhekene nayo ileyo. Uthi angazi noma ngangithatha ningesemphakathini ngihambe namaphoyisa nezinyanga ezokwazi ukuthi kube nendlela okukhuluma nomphakathi kukhulunywe ngalezi zinto ezikanjeni ukuthi cha kuyenzeka umuntu into imphunyuke
Hayi ngoba eqondile uphunyukile, iphunyuke esandleni. Njengokuthi mhlawumbe umuntu mayinemkhova kuthiwa isiyahlupha endaweni, isibonakala lapha, ibonakale lapha. Noma mawukhona inyanga engaqhamuka ngoba isibona nje siku-TV ikwazi ukungisiza bengaba lula noma benga right ngoba imali yokuthi ngiyikhokhele nginayo. Nginayo imali yokuthi ngiyikhokhele uma ukuthi ngisize nje impilo yami iqhubeke nesitholo sami sikwazi ukukhalimeka sisebenze nami hayi ukuthi sisabalele emphakathini impela. Futhi asithembe ukuthi usizo uzotholakala nawe ukwazi ukuba indoda ecebile kodwa engaqhelazi imuntu emphakathini. Impela hayi ngiyethemba kanjalo nami ngizosizakala ngoba sengifike la nje kwa Black Life ngiyethemba ukuthi ngizosizakala. Gama lami King Sichaka le Black Life TV gama lohlelo ke impande zama-Afrika. Muza ke ubhuda ngazi ke comment section nizothini kuma email address ethu nizothini. Bona bonke abantu abafisa ukuphawula phawulani nganza qhubeni subscribe and like and comment nibe ingxenye yomndeni wethu okhulu usuku nosuku. Lalana isichaka sigcwele ngana siphinde sibonane kokuzani sele kahle. Is the Black Life TV.